Ngiyakuzwa Dlamini. Ngiyakuzwa mina. Awungizwa Mahewu. Ngizwe. Yabona Mahewu ngalezi. Sasingena iy'ngane. Siyisajusa emfuleni. Siphethe unomathotholo. Ngiyakuzwa Dlamini. Ngiyakuzwa. Kwenzakaleni evoice kuyivoice kaDlamini? Ah, lesangoma esathathwa ngey'nkukhu sayimosha imoment yethu. Ubuza umbuzo othini wena? Ivoice yakho kwenzakaleni? Hey angazi. Lishile. Oh, bengithi mhlawumbe uma ungena kwiphuphathi. Ngibambena ngishawe stroke. Hayi, akusona istroke, impama. Eh, wamayo. Yini wishi wishi? Dlamini iwishi wishi it's when abantu abawu-2 bewisha same time. Like wena uyawisha nami ngiyawisha. Ebese kuba iwishi wishi. Oh. Iwishi wishi. Dlamini bengisacela phela ukubuya ngizohlala laphayana kwakho. Mahewu, qhubeka uhlale emapetshisini complex. Dlamini mana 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 mana. Bengirenta laphayana ngoba kusakhona u-M. Akasekho manje u-M. Dlamini bengisacela ukubuyela ekhaya. Igrosi iyabiza. Mahewu ngiyazi igrosi iyabiza. Angithi bethengwa yimina. Kodwa ke selokuhamba wena. Ayisabizi ngaleyo ndlela. And Mahewu, yeke lento yakhe ukuthi lapha kwami lokuthi yini. Asibona abantu hayi. Dlamini, you are the family I chose, man. Manje Mahewu leso singizwe usibhekise kumina sonke. Hawu, yazi ngithi sine tender moment kanti awu understandanga next. Dlamini, ngithi umndeni la kumina. Mahewu, musuloku uyigxumeka ezibongweni zabantu uzoyiqhatha nedlozi. Oh hey Dlamini, kancane lapho madoda. Nakho kuyi. Aw, sanibona madoda. Oh, Dlamini. Awusho. Ungathini uma ngathiwa ngivula isitolo? Ngingathini nginothini ngihlangana naphi mina Bucks? Ungathini Dlamini uma ngathiwa ngivula isitolo lapha nje emva kwendlu kwakho? Ngathi uyangisanganela mase ngisakaza noma ingempama. What if ngikhokha u350 njalo ngenyanga? Mhlawumbe ngakuphinda ngesibili impama mase ngithi musungisanganela. What if ke siba ama partners? Hawu, Dlamini, nangu uBucks esefuna nishadi. Fusa khona. Ngikhuluma ngama partners ebusiness la sesitolo. Ewe Bucks, angifuni nayipaza mina. That's what I thought at first. But hear me out Dlamini. Yabona ke Bucks ngoba usuqalile wakhuluma isiNgisi. Vele uyeke wakhuluma nami yazi. Awu ncese, ncese Dlamini ncese. Buka, yabona leli Pakistan ebelidayisa lapha kwaNdlovu. Limithise ingane kwaNdlovu. Lavele labaleka. Isitolo savele sawa kanjalo. Dlamini, there's a gap on the market. Kanti wasushibilika kangaka ngesiNgisi? Mahewu, lalela, awungikhulumele noDlamini phela. Yazi uma ngathi buy in kuleli cebo kunga right ngoba isitolo sami angeke size sigqekezeke nakancane. Hey, uyazi Bucks, uhlezi unama business ideas njalo. But lutho imali. Uthini wena? Uyafuna ukukhulumela noDlamini noma cha? Oh, ah. Mntakasisi ngikutshelile ukuthi imali izosebenza mase ngiya emgidini wezangoma. Izangoma zokunuka yini malume? Mntakasisi, ungalinge uthi izangoma zokunuka. Yazi malume, I wish uthole umsebenzi uyeke lento yakho yobungoma. Yazi nami mntakasisi, I wish uyeke ukubamba inkunzi uthole umsebenzi. Iwishi wishi. Hey bo. Wahlekani lapho? Ewe bhuti. Ubuza mina uthi ngisinani? Hayi no, bengisho uMahewu. So ngiyilaba ngiyingedwa. Dlamini ukwenza isilima lo. Mina ngimncane kabi ngomzimba ukuthi engathi ngiyilaba. I feel like usho kuwena ukuthi uyilaba since uvele ukhona nangebody. Damn it. I'm sorry Dlamini. Yasini, ungasangilandela. Sala nabangani bakho lapha. So, i-rice gang. Hayi Fusek. man. Okay. Mapentshisi, ungakuthokozela ukudla? Umuntu ebengalambile kodwa phela sengiyosala sengidla ngingaze bengathi ngiyayitshela. No, ngeke ngisho ukuthi uyayitshela. Ah, uzosho wena. Mapentshisi, ngeke ngisho ngempela ukuthi uyayitshela. I swear bra. Hawu, mayo, kodwa sengaba indoda enjani engadlula ngendlela indlu yakhiwa? Ukudla lokhu mapentshisi akuyona indlu. Hawu, asisathandazi njalo. Hayi mina ngiye ngithandaze emveni kokuthi ngiqede ukudla. Well, okwami ukudla, mina ngithandaza before ngidle. Okay, thandaza-ke. Mapentshisi, uyahlafuna before ugwinye noma uyamimilitha njengenhlwathi. Hawu, thandaza mahe kuyaphola ukudla. Eyi, lo mshidi. Okay, vala amehlo. God bless the food you are about to eat. Amen, God, amen. Yabo, kumnandi impela lokudla. Kodwa kufuna nje ngopelepele nangeswayi. Hamba ubheke i-aromas ngale ekhabetheni. Okay. Bheka lapho ekhabetheni elibomvu. Hey, uyabona ukuba ngokuthulula ngeceleni ukudla. Ngabe ngilale ngingadlile ngiyakutshela. Hawu ngiyamazi uMapentshisi akaphefumuli besedla. Uyagwinya nje kuphela. Uyabona ukuba khona ama-Olympics okudla. Ngabe ngithi akuthathwe yena ahambe yosimela lapha ezikhandlu. And angazi uzwa kanjani uma sekuzophakwa. Unothi uhlale nje phansi nokudla avela athi mmemfu. Ungafunga ukuthi wagcaba ngo-curry powder. Lapho wena usoze wakudla kwakho ukudla. Qoqo. Ya Mjombazi. Sure Mama Tree, ukhona Mapentshisi? Ya ukhona usadlala ngaphakathi. Awulambile wena? Ey kulambekile kancane. Oh, hamba ke nawe uyodla. Uzobuya eseqedile. Hawu udoti kabi leyo mama. Yey, muphi mama? Jomba phethu. Hayi bo ngingenaphi mina uwena obukhuluma ngomamtshali. Hawu, kanti nisho loyo? Udoti westaff. Hawu. Yazi Mjomba bengithi uyangidayile. Eshe babhemi. Okay. Le kaMapentshisi ngama kancane. Yabo le sibhekene nawo la i-FBI level problem. Malume, ngicela uhambe uyokhumula lo rubbish owufakile. Musu ufuna ukusibonisa labantu. Ninani impahla? Inani lempahla? Maxwell, uzoboshwa. Amasosha kuphela avumelele ukuphatha amabhomu. Malume, hambe uyokhumula le gusha. Abantu bayoze basola nami ngamabhomu. Yazi usasho nje sengicabanga kuningi. Kunale Adidas yakho emhlophe, olayini bawo bobathathu bacishe balingana. What's up with that? Ayifuseke wena mani. Malume, hamba ukhumula. Yazi mhlambe bengingakuhle nihlukane nami. Wa mina ngiyayithanda le shandisi. Kade ngangikusola ukuthi wena uyishangane. Namhlanje igcwele incwadi. Malume, ufuna ukuyikhumulisa ukhala lento yakho? Ungibukani namanje? Manake, sisakhona isiliphu salamateko. Nasi. Ufuna usibone eduze? Hayi, ngiyadlala. Asiqhubeke necebo lokudila nomapentshisi. Okay, sami sendlini khona plan enginayo. Hey, Makhuzwa. Ngiyaxolisa. Ngiyacela. Ngicela ubuye uze ekhaya. Uyazi umuntu usephuza noma engaqondile ukuphuza ngenxa yesizungu nokungabi na direction. Kwenzakalani baba ngevoice yakho manje? Angithibona utshwala mama. Angithibona. Yazi sengithi ngivuka ekuseni, ngithi ngivula ifridge. Uvela kuqonda namehlo nobhiya. Hawu phuza yani. Baba uphuza ubhiya. Dlamini uswabo machambhiya yona manje. Hayi mana phela. Mana. Mana. Nize ngesihle lana. Ngithi ngizoxolisa. Musungihlasela. Okay. Qhubeka kuxolise ngilalela. Okay Dlamini, umbuke emehlweni ebese uthi, "Mama, angina direction ngaphandle kwakho. Buye ekhaya please." Mana ke bayo. Uthi angisukela kwami. Ngihambe ngotshela uMakhuzwayo ukuthi mina ngiqashukelwa layini. Yeah Dlamini, uqashukelwa layini vele. Buka nje usuphuza ubhinja. Usudla amagwinya ekuseni, emini nantambama. Kwayilento nje oyigqokile ayimeshi. Hey, kubi Dlamini. Kubi. Okay. Qhubeka, ngithini kuwe? Okay, uma uqeda kumtshela ukuthi awuna direction, uzobe usuyasmile kancane. Bese umbrush ihlathi, uthi mama, ngiyakuthanda. Ngiyakukhumbula and angisakhona ukuphila ngaphandle kwakho. Mayo. Lento ngitshela yona. Wawayisebenzisa iyasebenza. Dlamini, mina ngiyi-Prince of Flops. Trust me, iyasebenza lento. Okay, asipractice-ke. Mina ngizoba uMakhuzwayo. Mama, ngiyaxolisa. Ungakulaleli. Yabo njengoba ungekho nje empilweni yami. Impilo yami ayina direction. Ngakho usinani manje? Usinani? Dlamini, siyapractice la nguMakhuzwayo. Okay, okay. Qhubeka ke. Manje ngibrashe ehlathini mase ngitshela ukuthi uyangithanda. Ayi, ngeke. Ngcono lala ndomshanelo ngizopractice ngomshanelo lephathi yokupractice idlathi. Mama. Ngiyaxolisa ngokungakulaleli. Kulesi siphithiphithi sikaMahewu. Ngiyayisola futhi ngalokho. Ngisacela uxolo. Ngaphandle kwakhe impilo yami ayina direction. Isiphithiphithi. Please buye uze ekhaya. Bese umbrush ihlathi. Mama. Ayina. Dlamini ungishayelani? Mama, mama ngithi ngiyakubrusha, mama ngiyakuthanda. Mama. Ngiyaxolisa. Uyazi mama ngiyena umuntu osoft. Kodwa for wena ngiyazama. Zonke insuku ukuthi ngibe yithofolax. Please mama buze ekhaya ngiyakukhumbula. Please mama. Nami ngikukhumbule baba, but ngeke ngikwazi ukubuya ngize ekhaya. Uma ungicela ngigade umuzi for i-weekend ngoba baye esontweni benosanda. Mana, mana mama. Awuze kancane. Uthi wedwa la endlini? Yebo baba ngingedwa. Lalela. Asingela. Sithi kushayele silinga kancane nje uzowina ngiwina siyivale ngeke sibe irasiyomeni soshaya nje 30 minutes omfishane. Yazi senza njani? Hambe lapha ekhaya uthathe impahla zakhe ezimbadlwana nje ubuye sohlala la. Sizobuyela ekhaya ngesonto mekubuya. Okay. Mina yami iplan ilula. Asitshela umapentshisi ukuthi ukudla sicabanga ukuhlanganisela ongakhiphanga akadli. Oh yeah. But what if uthi naye uzoyifaka imali? Ngeke avume. Umapentshisi akakwazi ukupheka. Plus udla ngale noma wakhe. Qinisele umalume. Hey, uyazi umapentshisi wakwafika ngidla webafethu. Wadla nami saqeda ukudla. Waqeda wathi akasuthanga usayodla kubo. Yazi lapho bafethu kwakokugcina okwami ukudla. Mjita. Maxwell, ngiyafisa ukukuthatha serious. But kunzima ukukuthatha serious ugqoke le chineke. Malume, mawufuna ukukhuluma nathi ngisacela uhambe uyokhumula le gusha oyifakile. But uyazi ke, ngeke kube i-bad idea ukuthi sihlanganise igrosa ebese sishintshana ngokupheka. Ya, yazi. Cause kuyabiza ukudla, hey. Yazi nami ngiyayiphasisa leyo kushare emadoda. Kodwa ke kuyomele sibe nomthetho. Malume, usukhulumela ukudla ngakabi khona ngisho kuba khona. Futhi awuhambe uyokhumula lento oyigqokile. Hawu guys, nishudelele la manje. Bafowethu imini mabhekisi. Uyabona leyo kushuda masidla mhlawumbe bengayisolva le nkinga. Thula wena. Hayi bo, Maxwell. Ngiyakubona igusha yakho kancane ewindini. Awuvule. Awungilinde mkami ngiyeza. Hayi ngiyagcina vele namhlanje. Hus. Ah. Ah, into ebheda ngobhi. Uyaqunjeliswa. Oh! Uyazi ngithi uphuma umoya ebhelundeni. Dlamini ngiyaxolisa bengingaboni wena bengithi umahewa. Lalela. Ungayithi vu lento eyenzeke la. Watshela umuntu. Okay Dlamini, okay. Hayi. Akeke ngithi vu Dlamini, kodwa qala nawe Dlamini, vuma ukuthi ngisenze lesi sitolo ngithi esami nawe. Dlamini buka, wena angeke wenze lutho, lutho Dlamini, mina ngizokwenza konke. Ngenze lutho. Wena uzokwenza yonke into. Uyabona Dlamini uzoba njenge trophy wife. Wangibiza ngomfazi wena. Hawu. Ukubiza ngani Dlamini? Uyavuma Dlamini? Ya ngiyavuma. Hamba la. Hawu. Dlamini, yini ekwenze wavuma manje? Hayi. Kuyixakekela lokhu Bucks. Kanti ke mina angiyena vele umuntu onomona. Ngase ngithi hayi, angimsizi. Hey, sesi right lo makhuzwayo. Isizile kancane le plan yakho. Nice. Nice. And nami lapha negenge sesizohlala kahle. Siplana ukuyihlanganisela igross. Hawu. Kuyiplan enhle lokho. Ukuba uyenza nabanye abantu. Hayi no Maxwell. UMaxwell nomona nokudla. And udle ngathi udla nabaphansi mayisehla. Hayi, phela sibathathu laphayana Dlamini. And mina noMjomba siyavumelana ngezinto eziningi. So we good. Hayi, mawusho kanjalo kulungile. Ngisahamba. Hawu, uyaphi manje? Oh, ngisaka amakhuzwayo. Ngizobe ngikhona kule weekend. Uyokipita. Awu, ngayona lento. Bengisacela ungishaya fast. Hawu, akasekho. Esifast lesidudla. Awe. Njalo ukhuluma sengathi umhlangano wezokuphepha. Wonke umuntu lapho uzakwethu. Akuyona inkinga manje leyo. Oqala nje uveza ukuthi uyiphatha kanjani. Baba, uyabona kodwa ukuthi kumnandi kanjani ukuhlala kusofa ubuka i-TV? Hayi kumnandi impela. Kumnandi. Ingakho mina baba bengithi nje asithole u4 room no sofa ne-TV. Makhuzwayo. Uma wakho usemdala. Usengasishiya nomnene emhlabeni. Mase lo muzi kubo wakho. Linda, asho sijafu. Ngiyadlala. Awu. Ubani ufundisa lamandizi isiZulu esiqine kanje? Hello ma. Ufunani uDlamini kwami? Hawu ma, ungilalisile. Ngiyasaba mina ukulala ngedwa. And futhi uzwe ngobani? Omakhelwane bathi bambone ehlenyuka lapha ebaleni nesibhamu enqulwini ongathi kwakhe. Musukufuna singezwani sisi. Ayihambe leyo ndodenyana yakho lapho. Hawu ma, ngiyakucela bandla, ngicela ukuthi alale, uzohamba kusasa ekuseni, ngiyakucela please. Angizokondla wena nengane yakho. Ngiphinde ngondle nendoda yakhe engenamsebenzi walutho. Ma, ngiyithanda indlela okhuluma ngayo kodwa ngoDlamini. Angiqamba manga. Ngicela ukuthi kusa nje abe ngihambele. Hey, mama. Namhlanje silale ekamereni lomakho phela. Ngiyadlala. Oh, hey stiff man. Yazini, asabe sodlala i-wrestling ubona lwambhede. Khathele uma. Mabel. Angeke ngize ngisho kabili. Mapentshisi, sikhethe ukuyihlanganisela igrosa sipheke ndawonye. Oh, kade vele mina nidla ngale kumama, so angeke ngikwazi ukujoyina lena yena. If ungayijoyini kusho ukuthi ngeke uzudle nathi. Hayi, ngiyanizwa bafowethu, kulungile. Malume, woza ke. Kanti iqala manje lento. Yebo. Omunye umuntu endibuka ingazolwana unyaka wemadoda. Olana unyaka wemadoda, sengaze nifake nidle niqede. Omunye umuntu endibuka ingazolwana unyaka, olana unyaka wemadoda, ngazolwana unyaka. Olanunya, umuntu Olanunya. Olanunya wemadoda, sengaze nifake nidle niqede. Omunye umuntu endibuka ingazolwana unyaka wemadoda. Ma, usezohamba. Niqekezelwe nani lapho? Cha, sigqekezelwe why? Ngoba kaNgcobo nakaSibiya nakaNdlovu kube kaZulu kuqekeziwe. Hayi bo ma, le mizi oyibala yimizi ekakela ekhaya. Why bengangenanga la? Mhlawumbe akangahamba uDlamini, akakahlale ngize ngibuye. Awu, lo kade enganamsebenzi walutho. Usewusizo manje? Manake, kanti usuqophisana nami yini sisi? Cha ma. Baba, ubungathandani for i-breakfast namhlanje? Ongenzela i-bacon and egg namaqanda amabili. Okay baba.